Yaphela. Kudlane ke so ngizohaya nje inkondlo eyodwa bese ngiyehla. Sengikhule ngokwanele sengikwazi ukulikala nangamehlo uthando olungifanele. Sengikhule kakhulu bheka sengize ngabona nobekungamele. Ngibuka emehlweni olwamanga uzolibona ngombala ocwebile. Nalwazi uthando mina ngilibonile noselibonile. Lwake langidwebela isithombe somfanekiso wakho njengengilozi yokuqala nonhliziyo awuselona yini uthando. Limale kabi mina ngalimala sengikhulile. Hey. Ayohluma ahlangane mhlazane kunjani lamathambo asephukile. Mathambo hlanganani Hezekiya phefumulela ukuphila. Buyekeza amaqaphelo uyakhumbula ngakutshela ukuthi ngiyawazi umsindo wezinyawo zakho uma usuhamba. Lwami. Ukuphela kothando lwethu ngakubona ngokukhuphuka kwamagama ngazama ukumnqanda ngesandla emgqeni wokugcina waphetha ngokungishiya. Ngakho-ke sikuphi isidingo sokuthi siqale ngesiqalo uma sisazophetha ngesiphetho singavumeleki? Sengiphetha ngicela siqale ngesiphetho ebese siphetha ngesiqalo singabe sisaphetha ngoba uyangilimaza malume aphephethe. Othandweni kusekhaya. Ngakho-ke qhubekani nokusaba bantwana ningabuyi ekhaya zisalumane zibhizi. Sanibona. Mntwana wami.